Lesiphiwo sakho wena usithatha kancane kanti sivela ngaphansi wasiphiwa siphiwa yambingelela lonke ngeke. Sanibonani balandeli emakhaya, uMakhosi Mdlalose nikhuluma naye ngokusebenza ke bakithi ngilaphaya Pietermaritzburg eMaqonqo. Nizongixolela ke bandla Nkosi yami, ngithe nami ukubanjwa umkhuhlane nje impela kulezi insuku. Ngicabanga ukuthi mhlambe nevoice yami iyazakala ukuthi cha angiphilile, okay? Kodwa ke namhlanje ke bakithi ngike ngathi asiqhubeke sizokhuluma ngamaphupho alokhu abanye babalandeli bewabuza ukuthi gogo ngabe kusho ukuthini, ukuthi gogo ngabe kuchaza ukuthini ukuphupha kwenzeka kanje, bese ngingathatha wonke lawo maphupho ngenzela ukuthi khona ngizokwazi ukuthi ngilonge nihlaziyela wona, okay? Namhlanje bakithi ke sizoke sikhulume ngokuthi kusho ukuthini ukuzithola ukuthi enene usuphupha ulwa. Ukuphupha ulwa ke bakithi kuhlukahlukene, kodwa ngokwami ngike ngithi kwesinye isikhathi kusuke kusho ukuthi wena qobo lwakho kusuke kukhona izimpi osuke ubhekene nazo. Ingakho kwesinye isikhathi uzithola ukuthi wena usuzithola uphupha ulwa, okungenzeka ukuthi kusuke kudingeka ukuthi wena uthandaze, ukhuleke ukuze uzokwazi ukuthi ukwazi ukunqoba lezo zimpi. Ingakho usuke usuthonga, noma ngithi abantu abangasekho bekukhombisa ngendlela yokuthi wena uzibone usulwa, okuyindlela abazama ukuxwayisa ngayo noma ukukhombisa ngayo ukuthi wena khona izimpi obhekene nazo. Ongenzeka ukuthi ubhekene nazo ngokukamoya, mhlampe khona okwesinye isikhathi ukuthola ukuthi mhlampe khona abasuke bekugadla bekuthumela ngemithi emibi. Ingakho wena usuzibona ke kwesinye isikhathi usuzibona usempini, angithi yabona. Kwesinye isikhathi uzuphuphe ulwa nje, kanti mhlampe khona kwesinye isikhathi ukuthola ukuthi basuke bekukhuluma kabi, akungeve ngoba basuke bekugadla, kodwa izinkulumo zabo zifana nezimpi. So kwesinye isikhathi abantu abadala bazokutshengisa ngendlela yokuthi wena uzuphuphe usulwa, ngoba vele kahle kahle usuke usempini, kodwa ukuthola ukuthi mhlampe bakhuluma kabi kuphela, bakhuluma igama lakho kabi, abokuninga okubasuke bekusho ngayo basuke bekusho kabi ngawe. So wena usuzozibona njenganomuntu osuke eselwa. Okay, kwesinye isikhathi uzuthola ukuthi uzuziphupha wena, uthola ukuthi ulwa nomuntu kwesinye isikhathi othandana naye, uthola ukuthi kwesinye isikhathi niyashayana ephusheni zonke izinto ezifana nalezo. Lokho kusuke ezinye zezinkomba esuke zichaza ukuthi cha, kusuke kukhona isehlukaniso kahle kahle esuke sifakwa kunina nobabili, angithi yabona. Ingakho kuvela njenganempi mengabe uphuphe nixabana, uphuphe nishayana, ukuthi cha nina niyahlukaniswa, khona impi kodwa ekhona ingezigadlo esuke ifakwa emoyeni. So enye yamaphupho lawa enke ngithi awamahle. uNkulunkulu nje ngisho ukuthi ungazi ukuthi usuke ungathandaza, ucela ukuthi uNkulunkulu ukuthi akusize akunqobise lezi zimpi esuke ubhekene nazo. Uma ngabe unezinto zokugquma, uzama ukuthi ugqume. Mangakuba kwesinye isikhathi ukuthola ukuthi omunye uphuphelwa nje bamphosa ngezichitho. Ziningi izinto esuke zenzeka, kodwa iphupho lokulwa bakithi alilihle. Okay, sidluleke bakithi lapho. Uthola ukuthi-ke kwesinye isikhathi-ke uzophupha abantu, angithi yabona, uphupha abantu belwa. Kuyenzeka ukuthi uma ngabe uthola ukuthi abantu belwa, kusuke kukhomba ingxabano ethize esuke ikhona. Kungenzeka ukuthi le ngxabano ethize esuke ikhona ikubantu wena kwesinye isikhathi abasuke bekwembethe, noma isuke ngibe ngendlela yokuthi kwesinye isikhathi ukuthola ukuthi isedlozini lakini. Ingakho usuke uthola ukuthi kwesinye isikhathi wena uzophupha abantu belwa, ngoba kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuba ukhombiswa nje impi ukuthi abantu bayalwa, kanti indaba isuka ngawe, angithi yabona, kanti nje kubangwa wena. Ingakho kwesinye isikhathi ube subona engazi ukuthi noma utshengiswa impi yabantu belwa. Kungenzeka ukuba uwena imbangela, mhlawumbe amathongo ayakubanga, mhlawumbe izibongo, angithi yabona. Futhi kuyenzeka futhi kwesinye isikhathi uthola ukuthi wena ubona abantu belwa nje ephusheni, amathongo akini noma abantu abakwembethe bakukhombisa ukuthi kubantu abangasekho, khona bahamba bengazwene, noma khona bahamba bexabene. Manje noma
sebengale kwelamathongo basaqhubeka nengxabano lokho okudala ukuthi kugcine uthola ukuthi suke sekudingakala inhlambuluko emndenini kodwa uthola ukuthi kudingakala inhlambuluko yabantu abangasekho ngoba ukuthola ukuthi basalwa noma ngabe sebengale sebedlulile ingakho kwesinye isikhathi uzithola ukuthi wena usuphupha uthola ukuthi sekulwa abantu uthola ukuthi ekulweni kwalabo bantu ngenzeka kube wena imbangela kwesinye isikhathi kuyenzeka uthola ukuthi akusiwena imbangela ingoba vele nabo bahamba bengazwene manje ingxabano isiyaqhubeka. So enye yamaphupho leyo engithi engathi umuntu angayilandelela noma hamba yozwa ukuthola ukuthi enene ngabe le ngxabano esuka ikhona isuke idalwa yini okungenzeka mhlawumbe wena usuke usembangweni noma ngempela kusuke indaba uthola ukuthi enene iqhamuka kubantu abangasekho. Okay, siphinde-ke sidlule lapho ezinye izinto mhlambe engingazisho ukuthi ezifana nokubika umbango wabantu abadala noma ukuxabana nabantu abadala, ukuxabana kwabantu abadala kuyenzeka uthola ukuthi wena uzophupha izinkomo zilwa, uphupha nje izinkomo zilwa ngabantu abadala phela labo kusuke kuchaza ukuthi kusunakhona ukuthi khona ingxabano esuke ikhona kubantu abadala ngenzeka kubangwa wena noma ingxabano esuke kubona. Kanye nokuphinda futhi uphupha amasosha edubulana wodwa. Amasosha phela ngithi sonke siyazi ukuthi abantu abadala isikhathi esiningi bathanda abantu abadala ukuziveza ngamasosha, uphupha amasosha edubulana, uphupha amasosha elwa wodwa kanti indaba ikubantu abadala. So nje lonto ukuthi ngithi kubalekile ukuthi nene uzame ngazo zonke indlela ukuthi nene uyilandelele lelo phupho kungabi iphupho ozothi uma olibonile noma utshengiswe lona bese uyaliziba. Okay, sidlule lapho siphinde bese sizobuyela la enkomeni demasi ngoba sikhuluma indaba yezinkomo kodwa manje uzothola ukuthi wena uthonga izinkomo nje kodwa manje uzithonga zingaphandle ekhaya. Uma ngabe uzophupha izinkomo zingaphandle ekhaya kuyenzeka uthola ukuthi abantu abadala labo abasuke bengaphandle ekhaya okuthola ukuthi enene bafisa ukungena ngaphakathi bese ke manje inkinga kwesinye isikhathi la ukuthola ukuthi izoba khona athi omunye enene mina gogo ngiphupha leli phupho kodwa manje into engixakayo abantu abadala sabafaka ekhaya manje ngiyadideka mangabe ngithola ukuthi ngiphupha izinkomo zime esangweni noma ziyazulazula kodwa ngaphandle kwekhaya ekhaya lami kodwa manje abantu abadala ekhaya sabamemeza sabafaka ekhaya. Ngifuna ukuye kutheni kuyenzeka ngempela uthola ukuthi abantu abadala nibafakile ekhaya kodwa uma ngabe ikhaya lakho uzothola ukuthi ikhaya elinomsindo noma ikhaya nixabana njalo kube khona abakhiphelana izinhlambe ekhaya idlozi noma izidalwa zasekhaya ziyaduba ekhaya uthola ukuthi nibafake ngesonto edlule kodwa mangabe kuyikhaya elinomsindo ningakwazi ukuthobelana nihlale libhekisa phezulu abantu abadala bake badubele lo khaya kwesinye isikhathi bese bephumela ngaphandle akukhathaleki ukuthi nibafake 3 days ago okusho ukuthi manje bangumsindo bazophuma bayaphuma nje abantu abadala ekhaya uma ngabe kuyikhaya elingenako ukuthula kuyikhaya elinomsindo njalo baphume baye ngaphandle kwesango. Sengenzela lo okuthola ukuthi mhlambe uyadideka ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi ngiphuphe iphupho elifana naleli kodwa uthola ukuthi abantu abadala ekhaya sisanda kubafaka. Okay, kwesinye isikhathi ke ukuthola ukuthi abantu abadala nithothi nibamemezile nazama ukubafaka ekhaya kodwa manje still bese uphupha leli iphupho lokuthi ubona izinkomo zimi ngaphandle kanti bazama ukunitshengisa kwesinye isikhathi ukuthi nene ngesikhathi nibamemeza mhlambe kwesinye isikhathi khona suke bengangenanga uthola ukuthi kungena abanye kwesinye isikhathi bangangena bonke kwakhona abasalayo kwesinye isikhathi kuyenzeka abantu abadala nibamemeze bangangeni inhlobo kunezathu-ke sike sithi imizi yabantu ayifani amadlozi abantu awafani khona kwesinye isikhathi ukuthola ukuthi kuzokwenziwa indlela enisuke nibafake ngayo indlela enisuke nibamemeza ngayo noma indlela yezilwane enisuke nizobalanda ngayo kwesinye isikhathi ukuthola ukuthi abanye babe bangafuni ukubambelela enkukwini ngenze nje umzekeliso amadlozi abantu abafani khona idlozi othi
umemeza uthi alibambelele enkukhwini livuma ukungena ekhaya. Kodwa khona abantu abadala othi uma bamemeza uthi babambelele enkukhwini bese benqaba ukungena ekhaya ukuthi bangafuni ukubambelela enkukhwini. Uthola ukuthi wena nizitshela ukuthi abantu abadala nibamemezile nabafaka ekhaya, uthola ukuthi abangenanga babuka izinkungu bangafuni ukubambelela kuzona. Khona amakhehla ekade nenkani, khona izalukwazi kade zinenkani kwesinye isikhathi ekhaya. Ingakho ngithi abantu babantu abafani. So lento yokuphupha izinkomo zimi ngaphandle elinye futhi lamaphupho engeke ngithi kufunakala ulisukumele, ungalithathi kancane ngoba lisuke likhuluma. Ekukhulumeni kwalo kodwa lisuke lisho izinto eziningi ezahlukahlukene. Kungenzeka ukuthi nje ukuthi idlozi lingaphandle kodwa kubeni ngaphandle kwalo ninezathu. Kwesinye isikhathi kuzokwenzeka ukuthi nilibona lingaphandle nje ingoba vele futhi anikaze nibafaka abantu abadala ekhaya, bayafisa ukungena ekhaya manje banibonisa nangezibonakaliso ukuthi cha sikhona kodwa singaphandle asingenele ekhaya. Ngizothanda ke bakithi ukuthi ngime lapho namhlanje, izophinda futhi ebese ibonana ngokuzayo. Thokozani.